mhlambe right. Right ku. Ngokuthi akuwashisa amaphensi Sabelo. Awangisiboni mina isimoko sokuwasha ingubo. Awubona isimoko sokwasha amapeni? Ngiyaklina lana nje. Sinzwela ubhuti ahlezi azalana, akuklinela ayenzani, where else awumuphi something. So ngithanda ukwazi ukuthi yini le engaka omthathele yona ukuthi azosebenzela wena. Abakho abantwana bayenzani la endlini. Wayena every time kulama tavern wakho wonke, mela hlezi akoropa, hlezi aclean, washa imoto ayenzani. But then at the end of the day awumuphi anything. Usabili uyasebenza isicashalala sala. Isicashalala. Yebo. Isicashalala sala. Angithi nyamfita. Okay, ngicela into eyi-1. Asengimise emuntwini sobona. Angikudeleli. Ngimdala kuwe Phoshi. I'm not disputing that, but then into oyenzayo ngiyithanda. Leyo nto ayifaka kuyena yacaba sizoyikhupha thina. Anyeke. Zamani lento nizame kodwa usabelo uzobuya. Oh kanti umsebenzisela umuthi? Ukuthi ngimsebenzisela umuthi ora ngimsebenzisela umuthi awuzukungitshela lokho wena. Asingena uzobona nawe nje. Manje uthi wena siswami lo muzi lo muntu uhlale eyi1 akanandoda. Indoda phi? Amadoda awahlali amadoda. Hayi wena. Hayi imihlolo le. Siswami ngoba kusisi wakho ungangena usicelelene. Ungena usicelelene. Ay guys le ndaba lena mina angi understand kakuhle ukuthi usisi bathi uhlale eyi1 kulomuzi ongaka. And akunandoda. Akasebenzi nokusebenza. Yethi kuno Yini uphosha? Ngicela uzivulele. Understand. Kazi wenzani? Ayini manje yini nenzani afuna ngamakhamera la. Ufuna ukukhuluma nani Ngicela uthile na. Asikufaka ku-TikTok, ngicela ukukhuluma nawe. Hayi angifuni ukukhuluma. Ngicela ukukhuluma nawe, just ukukhuluma nje. Mama. Why Ngizosenza uphushe lo mnyango, akuphushe ngeke size ngalo sisi. Yini kanti? Usaba yini? Ngicela ukukhuluma nawe. Angithi mele sihlale phansi sikhulumisane, bake ngikhulumile nawe. Anginandaba nawe. Anginandaba. Cela uphumele ngaphandle. Angifuni. Okay mama. Okay, ngiyakuthandazela ke ngiyacela asifuni. Umuntu omdala. Kancane. Umuntu omdala sesihlonipha. Solve esifemeli. Anginankinga inkinga yani. Umuntu omdala sengihlonipha umuzi wakho. Okay ngihlonipha umuzi wakho. Okay sicela ukusuka eminyango ke sime la. Siyaphuma kona. Akube niyathanda ukuhleza usilwisa muthi. We're not fighting. Njalo lethi inkinga la. Guys angazi. Umuntu omdala. Wabiza abantu abakhamera. Nifunani la? Sanibona. I-meditator. So angifuni ukukhuluma nabo wabaletha la. Meditator cause iyashlula masithule. Kube nzima ukuthi sikhulume sithi Umuntu omdala. Angifuni ukukhuluma Sawubona. Angifuni ukukhuluma nawe Ninjani Phoshi. umuntu omdala? Sawubona. Ngiyaqolisa ngiyakubona unomsindo ungakava nokuthi Cha ukuthi sizenga. uyendelela uPhoshi. Siyaxolisa Njalo umuntu nikezela omdala. nenkinga. Oh igama lami uLavas umuntu omdala ngihamba nje Ngijabule neteam ukukwazi. yami la sisuka kuJozi Bioscope. Suyihlelo nje umuntu omdala ukuthi mhlawumbe umuntu makanenkinga uye esibhalele la ehlelweni lethu ukuthi simncedise ngaleyo nto mhlawumbe uyibona ukuthi ayikho right. So ngoba usise sibhalele la. Kodwa umuntu omdala ngoba lo daba lithanda ngathi libabucayi besingacuphanyana nje mhlawumbe la. Ngiyacela. Hey niyaqhupha yo yazini. Mina Sithi ukuhlalela phansi. ngangeni ba. Azikho ezinye akunayitulo la ekhaya singasebenzisa wona lamabhakede. Sizosebenzisa wona lamabhakede. Hey ngoba ngi-understand. Hey. Umuntu omdala ngoba bengishilo ke ukuthi si-short nesuka kwiJozi Bioscope yabo. Sinceda abantu. So sibhalele usisi lana. Usisi uthi kunezinto ongazi-understand kunina. Yabo. So sathi ingcono sofika nathi mathuba sizobuza ukuthi uma mhlambe yini unobangela ukuthi kube nelezi zinto ezikanje ezenzakalayo. Siswami bengicela ukuthi uma engayiva ngami lento yabo kube wena omxelelayo ukuthi why usibhalele namhlanje why silasi iJozi Bioscope. Mina sisi ngibhalele iJozi Bioscope cause like ngifila ukuthi like lento le ikhulumwa yimi ngifila ukuthi awuphathi ubhuti kahle. Sinzwela ubhuti ahlezi azalana, akuklinela ayenzani, where else awumuphi something. Angali umntana kini nani. So angali but then the way umenza ngakhona ngifila ngathi umfake under your shield ukuthi nje naye angakhona ukuphuma az explore into zakhe. So ngithanda ukwazi ukuthi yini le engaka omthathele yona ukuthi azosebenzela wena. Abakho abantwana bayenzani la endlini. Wayena every time kulama tavern wakho wonke, mela hlezi akoropa, hlezi aclean, washa imoto ayenzani. But then at the end of the day awumuphi anything. And futhi mangithula ngimbheka for iage yakhe. No, ngisakhuluma ngicela ungiphi chance. Angilwi. Bheka lapho Shiya. Bheka la. Umntana kini lo ngihlezi naye la. Ufidwa yimi. Yimi engimthekela ukudla, uyenza yonke into, ngimenzela yonke into. So kumele ukuthi asebenze kanti iplate yela mahala la.
Angithi usebenza la. Ngicela ungangiletheli kwamele. inkinga. Si-right mina nosabelo la. Wena mawubhekile umbona right. Mina ngoba usabelo into yokuqala anyeke noma ngabona intombazana lapha estradeni akayisheli. Why? Wena uzibuze leyo nto. Awuzibuze leyo nto. Awubi worry Impilo yakhe. Impilo yakhe kanjani? Wali vuyithethele Umuntu omdala wena. Mina into engiyenzayo ugada usabelo. Umuntu omdala. Okay, ngicela into eyi-one. Asambizimise emuntwini sobona. Angukudeleli. Angikhuluma nawe. Ngimdala kuwe Phosha. I'm not disputing that, but then into oyenzayo ngiyithandi. Umuntu omdala. Mama. Ayikho into ebanayo ngami nosabelo. Umuntu omdala. Yayibona le nto le, usabelo bheka, uyisiqashalala sala. Uthi asebenza uyafa. Mama ithi Hayibo. ngoba ngiyabona. Umuntu omdala Ithi okay. nami ithi ngimthathe ngihlala naye. Umuntu omdala mina Uzomenzelani? Umuntu Uyomenzelani? omdala. Mina nginemali. Mina nginemali ngiyam-afford usabelo. Yabona nje kuhlangene lana ngizama ukukhuluma kakuhle. Ngizama uku-understand. Mama, umenza umkhovu wakho. no. Umuntu omdala okay bantu abadala sharp. Mama. Or so uyabona. No ngiyambona. Umkhovu ofana naye. Angisukusabelo mina Ngicela umyeke. Ubheke kahle, dala ngikubekezelele. Manje sengikhathele Okay mama Ukhiphe umhlibekiswa yini? Ukuthi uzogera la. umuntu omdala awuyisho leyo nto. Uyabona uyangikhesa. Anyeke mina ngicela umyeke. Angiteleki. Ngicela umyeke. Inhlonipho uyayi-enda, awuyidimandi wena uyayidimanda. Umuntu omdala guys ngizama ukusebenza lana and angisaphiwa nale thuba lokuthi mabe ngiyikhulumela. Mama ngicela ukuthi okay ngicela mama umuntu omdala. Akusiyona intanga yakho mina. Okay mama. Uyadelela nomntana. Uyadelela ne. Uyadelela. Akadeleli mina mhlambe ngicabanga ukuthi mhlambe mama ukuthi inhliziyo yakhe ibhlungu ngoba sikhuluma ngomfowabo la igazi lakhe. Umuntu omdala bengicela okay ngicela ukubuza. Yeah. Umuntu omdala okay ngicela ukubuza wena. Ngicela ukubuza wena umuntu omdala. Usabelo uthi la. Okay uthi wena. Umuntu omdala bengicela ukubuza uthi ngesingawe umuntu omdala usabelo umuntu omdala ngithi. Mdala vele usabelo. Mdala. Umuntu omdala ngesingawe wena ikwarishi lento lena ukuthi ubhuti wakho akanamsebenzi odecent naye ezoba nekhaya elakhe. Akafuni umsebenzi usabelo. Usho kanjalo. Phuma uyofuna umsebenzi lapha yena. Uyahamba ayohlala emakhoneni abuye entanga. Usho kanjalo. Yenze njani? Umenzile ukuthi aphume ahlale emakhoneni abe ignorant. And usisi Uzohlala nje usabelo mangafuni Usazohlala Intando yakho angithi. ngitshintshe impilo yakhe. umuntu omdala okay mina ngifuna ukubuza wena umuntu omdala ukuthi okay ngoba akasafuna umsebenzi and usisi uke wasichazela la ukuthi umuntu akahlambi nje umuntu oyileyo nto. Uzomenzelani usabelo? Mara okay wena Wathi ungakwazi ukufideza kwingane uzofida usabelo. Hayibo. umuntu omdala Ngicela umntana okay sekhaya. mina nginombuzo la umuntu omdala yini manje sekwenza wena ukuthi uwashise usabelo into zakhe Underwear. ama-penti wakhe Usabelo uyasebenza isicashalala sala. isicashalala Yebo. Isicashalala sala. Angithi nyamfita. Udlala. manje amapenti sokumele kuhlambele wena amapenti ingane zakho zihamba ngemoto la Usebenza ngiyenza imali mina la baba. waye ungamvulela ibhizinisi naye mhlawumbe Amuphi imoto eyi-one ayenza i-Uber. Udlala ngemali yami. uyadlala Udlala ngemali yami. kanjani Uzohamba edlala abangani umuntu omdala wena usebenza kuphi Hayi ayifuni wena leyo bhuti. Ukuthi ngisebenza kuphi? wait mina sengifuna ukubona lo sabelo That's my sister. uphi usabelo Ungale uloku uyaxoxa kumele ukuthi uyaxoxela ngina customer ngithi niyabona ukuthi kubusy i-weekend. so kumele wenzeni kumele Uyaxoxa amabhodlela kube skuni la kucleanwe. uyambhatala for lokho Ngimpathala ini? uthi ukuphi Mr Jones can you please call that sabelo I don't know if you're gonna see him. Yeah, please call him. Uthi but they are saying he is behind there ne. Yeah, please just check. Ngimkhokhele. Umuntu omdala wrong. Mama wrong. Ngumfowenu lo esikhuluma ngayo. Mawucabanga ukuthi abazali la baleli khona ba happy ngalento yenza. Hayi bazoba happy, bazoba strong. Umuntu omdala ngoba awusebenzi. Ngabuthwele ngabo abazali bethu. Ngiyayifanela awungasho lento efuna ukuyisho. Umuntu omdala Ukhuluma lokho ufuna ukukusho sisi. Sala ngizomthatha lo mntana kithi lo. Ngiyomfunela isizo. Usisi wami uyambona unjani? Usona sendlini. That time isisakhula bekasi-abuser so. Abantwana bakhe bebangayenzi next bekuyithi esivuke ekuseni. umuntu omdala wrong kodwa. Umfowenu lo esithetha ngaye and ngendlela oyenza ngayo ayikho fair. Baba umntana kithi ungenaphi wena? Hayibo kanti sikhuluma ngendoda endala kanje. Bofuna bemncane idala phela lo muntu. Angikwazi ukuthi ngamcabangela. Sabelo sabona. Sandwana niyaphela. Hayi. Hawu. Sabelo kunjani futhi? Hayi usisi wakho.
ungabuzi No. Oshana yaphela. buza yena. Sabza bheka ntwana yami mina ne angizazi ukuthi ngusisi wakho ngiyakuthanda. So like lento lenzakalayo la angiyithandi. So ngifuna ukuzwa kuwe ukuthi wena uthini, are you happy with your living situation yala? Alright. Alright, no, it's not you that's talking. Bheka la. Alright, akunkinga la. Ubani oright? Usisamba right. Right ku. Ngokuthi akuwashisa amaphensi Sabelo. Awangisibani mina isimoko sokuwasha ingubo. Awubona isimoko sokwasha amapeni? Ngiyaklina lana nje. Sabelo, yini awufuni umsebenzi bhuti? Usisamba wathi ngawuthola umsebenzi. Umsebenzi awufunakala. Ngiyasebenza nje la ekhaya. Ungawuthola umsebenzi. Uright umsebenzi engisebenza la ekhaya. Uyakubhatala musi, uyakubhatala. Ngiyadla nje. Yebo kahle nje. Awufuni future wesabelo. Hayi Sabelo angeke. Akalala ngadlila usabelo. No mama Wenzeni manje? Nanga umntana kimi. Useke ngizala ngamakhamera. Sisiposha. Ngizala ngamakhamera. Woza ngizokuthola ulusizo. lo muntu usebenziwe lo. Ayikabi mina ngesingami into engiyibonayo njengala. Uright nje bheka. Wena ufile ukuthi uright. Eshodayo. If ever kunakekele ungagqoka iskipa esidabuka kanje Sabelo, like really. Sebenza ngaso. Buka ntwana buka yini? Kunentiro Yes, mama. Portia. Wena Hayi, okay mama, mama. inkinga, man. Why ungafuni simtholele uncedo? Because akekho right lo muntu. Lo muntu Ngiright. ukhule kanje lo muntu. Beka ngekhoso lo muntu lo right lo. Une metric. Guys ngathi irobot, ngathi uyirobot nje limuvayo lo muntu. Controller. Sisiposha. Ubonakele. Uzweni. Kahle nje. Akusona isimoko leso. Ipendi lo muntu wesifazane Sabelo. Umsebenzi nje. Umsebenzi uyakholelwa lo msebenzi. Awungiyadla nje la ekhaya. Yebo. Manje umbhadela ngokudla. Lo muntu kumele benekhaya lakhe. Impahla usabela uyadla uyageza. Lezo sidabukile. Uyasebenza ngazo. Asho ngithengela zona eduze. Awuyekela Mama okay. Ngize ngiyeke, I want rest. Wena sisi ngicela uyeke lento wena oyenzayo. Cause wrong. Uyabona lo muntu lona mdala sokumele ngabe kwamele ngabe uyafumana umsebenzi oproper and uphethe imatric yasho sisi ufundile une certificate esemetric engaqashwa nabakukuphi. And uhlakaniphile uyasho usisi wakhe angithi uyamazi beka uthi beka ngekho nje lo muntu. Angimazi nami ngiyaqala ukumbona mara ngendlela engimbona ngayo uyambona ukuthi kunento wrong lo muntu. On and off le. Ngicabanga ukuthi wena njengoba ufikile futhi uzokwazi ukuthi utshintshe impilo yakhe yakasebenza. Yebo. Uzotshintsha kanjani? Ngoba sifuna ehlale nosisi. Thina sifuna ukumnceda. Okay. Thina sifuna ukumusa emntwini siyobona ukuthi akunankinga. Efana nombhekile nje ubona kunenkinga la Mina ngimbhekile ngibona inkinga e100. Uyinkinga nje from top to bottom. Hayi mina So thina sicela ukumthatha ufuna ukuyenza kodwa kusalayo usabela uzobuya la. Uzobuya. Yazi leyo nto ayifaka kuyena yacaba sizoyikhupha thina. Angeke. Uyavuma kanti kunento ayifakile. Lutho sisithembi. Nikazi uthanda. Uyekuba lento lo uyiyo. No usebenzi bamsebenzile ilento yi. Uthando mina usabelo. Mama Lokushanyela. Lokunethi imvula. Never. Uyanceda la ekhaya. Guys, Mr. Jones, ngicela please can you take this guy? Sihamba naye. Please put him inside the car. Sabelo siyahamba. No, somtholela uncedo. Sokutholela uncedo. Sorry. Sokutholela uncedo. Sistembi ungasinyatheli. Sistembi let's now. Mamela la sis. Akusicathalala sakho lo muntu yeso. Akusicathalala sakho lo muntu. Somthatha ke manje. Umuntu uyirobot, uyambona lo muntu uyi-moving robot. Uzobuya, zamani nento nizama kodwa usabela uzobuya. Kanti umsebenzisela umuntu? Ngithi uzobuya la. Uyithatha bona leyo nto uthi uzobuya. Ukuthi ngimsebenzisela umuntu ora ngimsebenzisela umuntu awuzukungitshela lokho wena. Ungenaphi wena? Mama. Le is a problem ye family le. Ungenaphi? Irongo lento yenzayo. Yazi lento oyifake lapha soyiphindisa thina ibuyele la ishaya umntana wakho oyi1 ebesicathalana. Akungizame ke bhuti. Siswami. Awubungizami ngithi usabela uzobuya la. Usithatha kancane wena. Guys, ngicela usala uphume kuthi. Guys niyabona nani into siyafika lana and lo mama inkinga inhliziyo yami uyivisa ubhlungu the way oyenza ngakhona. Nathi sikufuni next. How? Lo muntu ungasebenzisela umntana omfowenu like umfowenu umuntu igazi lakho ozalwa nalo usebenzisela umuthi ngalendlela lena ayikho right lento guys
It's not fair. So thina into esoyenza njengeJozi Bioscope ngoba usisi wakhe uyasivumela usisi wakhe ukuthi njengamanje engamthatha yena ucela ukuthi simncede ebe right. So into esoyenza thina njengamanje somuse emntwini uSabelo. Sibone ukuthi yini le eyayenzakala empilweni yakhe. Mayingabe siya find out ukuthi lento yenziwa ngusisi lona bathi ububi abubuyiselwa ngobubi kodwa ke uzoyivuna lento itshalile usisi. So guys mangabe unenkinga nawe lapho mbukela ungalibali ukuthi usibhalele lapho jozibioscope.co.za ungalibali nokuthi usifollowishe inkundleni zethu zokuxhumana sikhona ku TikTok sikhona ku Facebook we are Jozi Bioscope everywhere.